uma ngilele ebusuku, I'm not prophesying, angiprophet ngeke ngayithembisa lengathi guys uma ifikile maybe ngavala ngaba u2 noma ngavala ngoyi1 but uma ifikile uma ngilele ebusuku I think it was last week ngiboniswa ibhanoyi liba nenkinga liyoshaya ngomsila malishaya ngomsila ugcwala idust phakathi ebhanoyini and I was like kwenzakalani la and by then abomama esontweni bekufanele bahambe baye enkonzweni yabomama eJohannesburg and I was scared to tell them because some of them bebeqala nokugibela ibhanoyi liyangihlupha leliphupho liyangihlupha wena owezwa uJosepha lithi iBhayibheli uJosepha mayekhulela uMaria kunephupho elamhlupha elafika kuyena liyamhlupha leliphupho kuthiwa Josepha ndodana uMaria ukhulelwe uma ekhulelwe ukhulelwe umntwana anikaze nahlangana kodwa lo mntwana amkhulelwe ungalingi umlahle Josepha ngoba ukhuleliswe umoya ongcwele uyakuzala indodana igama layo iyobizwa Emmanuel okusho ukuthi inkosi nathi uJosepha liyamhlupha leliphupho wena wabona la nami liyangihlupha leliphupho kept on coming ringing nasesontweni and you know I just highlighted abazalwane ukuthi guys ngibona inkinga ngebhanoyi kanje and yesterday maybe those people who were with me flighting from I was from King Shaka to Nelspruit kube nenkinga ibhanoyi libe nenkinga hayi kancane laba nenkinga ibhanoyi ngaphahla wena weza umuntu ekhuluma ebiza idalo ayibize zonke ngithi bomkhulu yini le enani ngibonisa yiyo yini lento enani ngibonisa wena ebusuku ngaphahla so kubalekile sometimes ukuphahla. And okay, looking at this one, I was not supposed to be live, but I was forced to be live. Right. Sibuye kule abathe bacela maybe to hint on. Siyaphinda siyasho si South Africa noma ngiyaphinda ngiyasho Dokotela uKhehlelezi i-dictionary indumandumane edumezizweni ngiyaphinda ngiyasho bafowethu dudu kumndeni wakambokazi dudu kumndeni wakababa uNkambule dudu esizweni sase South Africa dudu kubasakazi bokhozi nakubaphathi bonke dudu kubangane nasezihlotsheni siletha sidlulisa amazwi kakhulu enduduzo ngidlulisa amazwi kakhulu enduduzo alwehli lungehlanga bafowethu amagama ngilokwe ngidlulisile kanjalo bafowethu ngilokwe ngidlulisa amagama bafowethu wonke umuntu bafowethu ake ngisho lento akekho ongadalelwanga ukuthi adlule emhlabeni abanye baye bethi okubone umoya kunqotshiwe no igada leyo nto it's very very dangerous. It doesn't mean ukuthi okubone umoya kunqotshiwe. The question is lokho kubone umoya uyakusukumela yini? Lithi iBhayibheli Moses uyaqonda yini lokho kuphethe ngesandla? Moses akaqonda ukuthi uphetheni esandleni sakhe kanti akazi ukuthi uphethe into elimazayo. Okubona umoya kwesinye isikhathi unqotshiwe uma maybe sizokusukumela senze izaba kodwa engikushoyo ngithi mina duduzekani izihlobo nonke duduzekani bantu bonke ngizodlulisa lawo mazwi ngeke ke size siubange kakhulu umsindo noma ngeke size sicommente kakhulu ngoba bafowethu umndeni udlulelwe lana kunabantu abakhalayo umndeni udlulelwe basemanzini izihlobo zidlulelwe abangani badlulelwe kanti nomsakazi ulahlekelwe kakhulu bafowethu siyayibona lento yasokhozini it's becoming a habit
bayaphela abantu, bayaphela. Uma ngizosho futhi amagama ngizothi uma ngempela uNkulunkulu ebethe bayodlula ngaleyo ndlela bathi isosha lifela ebusosheni. Kodwa amazwi engiwadlulisayo maybe kumele yazi ngithanda ingoma engiyithandayo, ngithanda ingoma encandweni Christ Ambassadors ethi ngiyancenga ngithi nikelani imizimba yenu ibe iminikelo emihle, ningalilingisi lelizwe kodwa inhliziyo zenu ziguqulwe. Hey, ngiyancenga ngithi nikelani imizimba yenu, ningalilingisi lelizwe kodwa inhliziyo yenu iguqulwe. Ngizothi mina ngalamazwi engiwashoyo, ngiyancenga okhozini, ngiyancenga okhozini. I'm still saying, I won't say anything, I won't prophesy. Angiprofethi, fine. Asivumeni ukhethelezi scam, it's fine. But sikhumbuleni igama eli-1. Number 1. Sengikhulumela la ekuthenini umuntu nje oseceleni one-hatred. Asikaleni kuJesu, alimthandanga izwe lonke uJesu. Akaze athandeke. Kukhona ababemkhaphela bemphimisela ngamathe. Kukhona abaze bamthatha bamlengisa esiphambanweni, walengiswa namasela amakhulu. Abantu ababemosha babethi omunye wabo ngiyamkhumbula babethi uBarnabas. Number 2, niyakhumbula uNoah. Uma kuzothiwa Noah tshela isizwe sonke njengamanje ukuthi kunezulu elikhona elizayo elikhulu abathi uzamcolo. Noah yakha umkhumbi, kodwa lo mkhumbi mawakha ungawakhi wedwa. Tshela abantu ukuthi bambisanani nakhe lo mkhumbi. Mase niwakha lo mkhumbi bese niyangena ngoba kukhona ukufa okukhulu okuzayo. Akekho amlalela uNoah ngoba uNoah babemazi, ukhule umuntu abamaziyo bathi ngeke sisimlalele lo. uNkulunkulu uyayethi mayesefuna ukukhuluma noma esedlulisa izwi lakhe. Ngibhlungu kakhulu ngento engiyibona yenzeka okhozini. Bafowethu ngibhlungu kakhulu, and I'm still saying ngiyalikhulekela ukhozi. I'm praying no matter they can hate me kanjani, but I'm praying for them each and every day. I know there are people abangikhonzile khona, there are people abangangifuni nokungibona, but I'm praying for them. Ubusisi umuntu othi mayithandaza athandazela abaphathi noma abaholi bezwe lakhe. Ngiyabakhulekela nasokhozini kakhulu. I pray for them each and every day. Ngithi Nkosi ngelinye ilanga ngiyafisa mabehleli ufike kubona ubembulele, mawuqeda kubembulela ubatshela ukuthi ngilethwe ubani emhlabeni. Why am I saying this? I can stand ngime ngiloko ngithi ithi lento ithi into yami. Uyakhumbula uMoses mayithunywa kuthiwa Moses hamba kuyobakhulula abantwana baseGibhithe ubase ezweni laseKhenani, abantwana baIsrayeli. uMoses vele izwe ahamba yakulona. Uyakhumbula ukuthi uMoses wake wasuka ebulele sesemncane, wabulala. uMoses wasuka sebaleka useyaphindela. uMoses mayefika kuleli yazwe uhlulekile ukuthi labantwana abashumayeza batshela ukuthi ngizonilanda ngoba kukhona abamlalela uMoses. Kukhona abathi ngeke sikwazi ukumlalela ngoba lo umbulali wabulala. Uzoshumayela kanjani izwi likababa uNkulunkulu? Wena Moses wabulala, umbulali. Kunezinto okuyofanele ukuthi ningabheki okunye emaceleni. Kunezinto kumele nani nithi man understand ipolitiki noma ni understand izinto, the atmosphere, ukuthi ngalesikhathi umoya emhlabeni kwenzakalani. Understand the economy ukuthi kwenzakalani. I-propaganda, it will not always be on with politics. I-propaganda is everywhere. If they want to get rid of you, they make sure that they tarnish your name. They make sure that there are people who will be sent to stand and also make sure that they vanish your name. Even with politics, sike sambona ubaba wethu enkandla uma bemplotela bamplota bampenda but uNkulunkulu emuhle wathi uNkulunkulu lalelani,
angeke lo muntu ngimthathe emhlabeni iqiniso lingakaveli, ngoba ngiyayithanda into kaBaba uNkulunkulu, ngiyayithanda into ehamba nezithunya nezidalwa, ziyazithatha izinto zibeke obala bese zithi ake ngithathe kwami ngikubeke lapha bese iyadlala ifilimu. Ngoba ngelinye ilanga amafilimu ayodlala, ngihlala ngisho ngithi one day kuyobonakala amafilimu ayodlala nabo labo esithi siprofeta nabo, noma nabo labo esithi silapha nabo. Ngelinye ilanga amafilimu ayodlala nalabo kuthiwa impela kuprofethwa nabo kwenziwa zonke izinto. Mina ngazi ebuthwaseni sasithi masiqeda kuthwasa sekumele siphuma amathwasa, kwakufihla izinto, kwakutshela umuntu ozayo osuke ekhaya ozobuka la umgidi kuthiwe lalela ke kunento esizoyenza, simfihlele into ayoyilanda bese nani lana ifihla into ayoyilanda. Ngazi kunjalo ke, mina ngazi manje ukuthi sokwaba kanjani. That is why ngithi I'm not even interested. Umuntu mayifika kumina ethi uzothwasa ngithi no thank you, ngenhlanhla lo wangithwasisa usaphila ngikuthatha ngidlulisele khona ngithi I don't have time, angifuni ukuthi ngidlale ngawe, anginaso isikhathi, ngiyomuntu obusy kakhulu. So ithi into yami uMoses mayifika naye uyabatshela ukuthi ngizokukhipha abantu manje, ngizontshela manje ukuthi ngithunyiwe yimina I will lead, because I like this say. Ithi lento uthi Moses, I will lead you guys to the country where nizothola khona the freedom. There is no Canaan without a leader. Angeke amadimoni siwanqobe without someone who will be leading us. You can lead us by talking too much. You can lead us spiritually. You can lead us gifted. Ube nento oyiphathisiwe oyiphiwe. Umuntu ophathisiwe kunezimpawu. Ngikhuluma ngomuntu owangenwa, umuntu onento yamngena. Angikhulumi ngomuntu owalanda, ngoba sinabantu ababili la. Sinomuntu owalanda, sinomuntu owangenwa. Kunomuntu wathi mayizala wazalwa nengubo yakhe. Kunomuntu wathi mayizalwa wazalwa nento ecisifane nengubo, wasehambe yogqoka ingubo, wasebuya esegqoka ingubo enkulu. Kodwa lo owangena akozela kalali. Lo owangena uhlala kulane yakhe, noma ungazumshaye, noma ungazumkhulume, noma ungazewenzeni, but uhlale uye nje. Kodwa abantu won't understand abanganayo lento, ngoba you need to connect to a particular person. Angimfuni umuntu ozohlola kukhehlelezi just for the sake of ukuthi ukhehlelezi udumile. Hamba ohlola kukhehlelezi ngoba kunento efike yakhuluma nawe ebusuku, noma uthema ulele ebusuku waphupha wathi ayikhona nayi le ndoda, nale lijazi, nale lisonto engiliphupha ebusuku mangilele, ene uye lo muntu ozongisiza. Allow your ancestors to communicate or to talk to you. Once they talk to you, take the directive. If bayakutshela ukuthi it is time for you to go, it is time. Abanye abantu ngoba nginitshela ngithi sebaphumelele, inkinga yabo bashaya impakamo, idlozi lakho lakhomba kaMdluli, lakhomba kaSibanda, lakhomba kaNdlovu, just because lezo yibongo ithatha kancane, lakhomba kumuntu ogunda ichiscope, lakhomba kumuntu ongayikami inwele, lakhomba kumuntu ongcolayo wathi I cannot go there. Ungamthathi kancane uMakhosi ngoba umbone engcolile. Uma sewukhonjiwe, no matter lo Makhosi batheni ngaye, no matter ugula kanjani, no matter ukhwehlela kanjani, no matter uhlupheka kanjani, but uma lento kuwe isuthema ulele ebusuku, waphupha umprofiti, waphupha umthandazi, and depending ukuthi uphuphani, there are specific dreams. Ungathi mawuqala uthi uyalala ubona ukhehlelezi ngoba umbuka ku live uthi ngimphuphile. That is not a dream. You are imaginating. We are imaginer. That's an imagination. There is a difference between a dream and imagination. If you are imagining, so because uzomosha imali umoshe just because uye kukhehlelezi ngoba udumile. Ungayi kumuntu ngoba udumile. I'm not running away.
sengicisha sengiyovala lungisa i-airtime yakho ngizokubizela inamba manje ozongifonela kuyona. Ithi into yami ngibhlungu kakhulu uma ngibona ukhosini kwenzeka le nto eyenzakalayo. Nginxusa izinyanga. Oh, by the way, lo mfana ongishuthayo uke wangibuza enye into day before yesterday. Uthi mkhulu, indaba uthi kwi prayer yakho bathe omkhulu kumele kuthathwe abantu bakaShembe abefundisi izinyanga bahlangana kanjani laba bantu? By the way, let me explain. Uma ngivezelwa lento ngokhozi bathe kimi vula ukhozi, kukhuluma labantu bathi vula ukhozi, ngathi inkosi ngilivulelana ukhozi. But the moment you listen to this stage, there is a serious problem ekhona. But the problem izodinga ukuthi kuhlangane different cultures, because the stage doesn't have a specific religion. I-culture ihlanganisa amasiko, ithinta isintu, ithinta abefundisi, ithinta uShembe. Labantu kumele bahlangane. Uma behlangana bese kuba nento umuga oyowenziwa, even though bangafika babe baningi abantu bengathi march, but these people, they need to lead the campaign. uShembe phambili nyazi lezulu bagqoke ezimhlophe bayalida bafake imqhele representing ogogo nabomkhulu, ngoba singabathatha kancane babaluleke kakhulu. Mina I know because ngiyathandaza, ngiyayazi irole abayidlalayo, ngiyawazi amandla bawaphethe, ngiyazazi ingilozi ezisemkhathini ezikhulumayo zonyazi zikaShembe ezikhulumayo. So that is why ungeke ungizwe nange one day ngikhuluma kabi ngabo, because I understand the power that they are carrying. Wena ungabulandela kaShembe ungakholela noma uyela intombi noma uyela noma yini, kodwa mina just because I communicate to the ancestors, I connect, I know their power, but they must lead. Mabe leader, a traditional healer noma isangoma needs to be there. Ungenzwe ningizwe kahle, don't try to hijack it. Abantu abasindisiwe ningatry kuyi-hijacka or try to own it. Nani nifunekile, because there is that time because you pray. Nansi into deep, very deep, very deep. It is deep inkinga lapha. Kunomuntu, two mistakes ezenzeka ekhosini. 2, 1, kunomuntu owadlula omdala owadlula kulwa msakazo, wathi makadlula lo muntu noma elandwa noma kwenzekani, indawo ayikade ikhonzile, kunesitulo sakhe ayisikhonze kakhulu, but umphefumulo wakhe awuvuma ukuphuma kulezi yazini, and manje usevuka ngolaka. 2, hey, lesibili, it is very very deep. I so wish ukuthi bengayisho ngelinye ilanga, maybe ngisho kwabantu abayohlupha abane input, abane say, noma kuthiwe the executive committee, because this is very deep. Hlala ngizwa kuthiwa we bathwele, we uzibani bani uthwele, uzibani bani, hey, bayaphi laba bantu ababekwazi ukuthandaza bahambe bayokhipha izinto ezingcolile, whatever it is. Angifuni ukusho izinto ezizawenzeka, because kuzothiwa uzwile noma uthatha ama chance noma wenzani. But what I will say is, from the management, top management, eyazi ukuthi the office
My office is in SABC la eThekwini lapho Khosini. Kuya phansi kuya kubasakazi. Ngiyacela ni phahle lithandaze. If ever kuthiwa ukholele kuphahleni, fihla kuye empepheni yakini. Faka iduku elimhlophe. Fihla. Mawungafuna ukutshela abantu ukuthi wena ukholele edalweni, fihla uye empepheni yakini faka iduku elimhlophe. You are entering a high risk zone. Wona kuquleka abantu, collapse nya. Kuquleka abantu, phelelwe amandla. Fike right kodwa there is a serious thing one day. Yothi noma sengiboshwe ngamaketanga nje kuthe khuluma ngithi ngiyakhuluma yimani. Inkinga ukuthi izinyanga abelaphi bendabuko ningabathathi kancane. Izangoma zakithi ningayithathi kancane. This is deep. Very deep. If ever bengivunyelwa ukuthi go deeper. Go deeper. I was going to go deeper. Bese ngithi izibani nozibani wakwabonani mawuzongena emsebenzini kwenzakalani. But let's leave it for another day because tosuke kube busy South Africa futhi ukuthi ukhethelezi usephinde wathi I didn't say anything, I just said wonke umuntu osebenza ekhosini consult impepho yakho, phathi ikhandlela lakhe eliyelo bazokumbulela wena othi usindisiwe. It is not as divine, but at this particular time balekani inkemba imile ithe ngeke ngiprofete ukuthi ubani ozoshona, ubani ongekashona, ubani ozothathwa siwe esibhedlela, ubani ozoadmitwa. No, just here to let you know that I'm praying for you. Nami ngiyanikhulekela, nami noma ningaze nithini, and one day nizowuza umthandazo wami, noma makuthi uyahlola noma kuthiwa ebusuku ayafika amaphupho, uzobona futhi ukuthi this guy is praying for us. And akekho noyedwa ngimzondayo, no matter wakwathini ngokhethelezi kambi wathini. I'm one person that you guys you need to understand. Mina ngiyadlula entweni ngoba ngelinye ilanga you'll never know ukuthi uNkulunkulu efika noma umidlozi lehlisa isibusiso liyosehlisa ngobani. Umuntu mawumzonda ngelinye ilanga uyofika uJesu mayilenge esiphambanweni, ulenge esiphambanweni uthi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Ngizothi namhlanje umuntu wonke osemkhulume kabi ukhethelezi, wangibiza ngamagama, wangibiza ngayo yonke into, baba bathethelele ngoba into eyangena ayikabangeni. Baba bathethelele bonke abenza ama-meeting ngami, abadlala itokufela ngami, abahlangene ngamagama ami, abanye bahlangene, abanye babengazwani, sebeyazwana ngoba kunomuntu oyedwa abahlangana ngegama lakhe. Baba bathethelele, as we grow we don't lose friends, but uNkulunkulu uyasembulela who the real people are.